Ngiyabingelela abafundi baka grade 12 emakhaya. Ngiyathemba ukuthi niyaqhubeka nokusubscribe kwingosi yethu yaka YouTube grade 12 intervention ngoba senzisa konke kwaka paper 2 umdlalo, inovel kanye nezinkondlo. Nibikelela uMemzuma ke namhlanje. Niyazi ukuthi ukhona noMem Mlangeni noMasoko abenzisa nabo izifundo za paper 2 kuyo lengosi. Asogcina ku paper 2 kuphela, sizoya na paper 1 siye na paper 3 kodwa okwamanje sisaqele ku paper 2. Namhlanje ke ngokusheshsha nje ngokuphuthuma ngoba isikhathi esinaso sincane sizokwenza inkondlo ethi Kwandongaziyaduma. Ezinjani indonga ezidumayo? Kusho ukuthi indonga ezinemsindo ethize engeke yaqondakala ukuthi lemsindo eyani. Le nkondlo ke izokudida mawukuthi umuntu ovilaphayo ukufunda inkondlo uma uthi inhla esihlokweni uthi inkondlo ikhuluma ngalokho. Abantu abaningi bazi ukuthi Kwandongaziyaduma isegoli. Cha, le nkondlo ayikhulumi ngeGoli kodwa isihloko sayo sithi Kwandongaziyaduma. Ake ngihayeke le nkondlo. Kwandongaziyaduma zijile ezixoxa namuhla, zinohlonzo lezi engizizwayo, zizwakala samthombo ugobhoza. Yimuphi lowo mthombo engiwuzwayo othumbulula izingqotho ezinginqangile, uthombulula amaketanga angiqalangile, mthombo waKandongaziyaduma gobhoza. Sewazisula izinyembezi ebezizikhunge ethala lesizwe, yeka lezo zinsizwa zamaqhawe ezasala emaqeleni kwaNceda Mhlophe, zingabonaze zaphunyuzwa, nalezo zicoce zomela phansi zingabonaze zagana, zizama ukubuyisa isizotha sesigodlo sikaZulu, zinxanela udumo nezibongo. Ubuthe leyo mikhonto wayiphonsa ethala yaqwala, izintombi nezinsizwa zosapho zabuyela kwesakho isigodlo, yonke imikhonto wayihlohla ikhwezi, waba inkundla igiyela amaqhawe ezidla ubhedi lwakwaNgqondonkulu. Kunamuhla ziqholosha isiqholosha kade, zikhuluma ulimi oludephe ulwandle. Namuhla siphezu kwamabhilidi, izinqanawe zikhotha amayezi phezulu, sinanela ilanga nobuhle balo, sinanele inkanyezi nobuhle bazo, konke zikubuka ngeso lokukhanya, sibonga ukusichathazela kwelakho, usixakulele usikisiko olufake ugqozi, usihlomise idlingozi lokulukalukeka, ukuqopha intaba yakaNgcebenkulu lapho usizi lomuntu lukhona. Noma usalinda ukuvuleka kwalezo zicabha zesigodla, lapho zonke izandla ziyogcwala, zigcwalisa izinqolobane zesizwe, lwaze lwamnandi ubisi lwezinkomazi zakho ezimabele bade okwezinsengakwazi zezibala zasemandulo, okungathi ungatshinga naleyo mikhonto esagcwele igazi nehlule, ilanga liqhakaza ukuqhakaza, zithakasele ukuba munye esigodlweni saKandongaziyaduma. Right. Bantu abami ke kulezi ezinye izinkondlo esifundile ngikhulumile ngokuthi into ebalekile enkondlweni akufuneki kube khona igama elisetshenziswe yimbongi ongalazi ukuthi lichaza ukuthini enkondlweni. Yebo, thina ngoba sisuka sishesha ngenxa yokuthi ivideo akufuneki ibe yinde kakhulu, kodwa esikoleni fanele makukhona igama ongalazi ukuthi lithini enkondlweni uhambe uyocela ukuthi uthisha akuchazele ukuthi lichaza ukuthini, ngoba lelo gama kungenzeka umbuzo, mhlambe umbuzo omfushane ubuzwe ngalelo gama ukuthi libe namthelela muni ekutheni uqonde isigaba, ibinza noma uqonde umugqa elikona lelo gama. Okwesibili, ukubheka ukuthi indikimba yaleso sigaba naleso sigaba iyahambelana yini nomoya ukuthi imbongi izizwa kanjani. Okwesithathu, ukubheka amasu obuciko asetshenziswe yimbongi enkondlweni yayo, ukugqamisa noma ukuveza izinto ezithize. Isigaba ibinza lokuqala nelesibili ngizolichaza kade bese kuthi la amanye amabinza ngiwasheshise ngoba ngenzela isikhathi ukuze ubone ukuthi uma uhlaziya inkondlo kufanele uyihlaziye kanjani.
Okay. Kwandongaziyaduma sishilo sathi abantu abaningi bake bazishiya ukuthi uNdongaziyaduma igoli. Kodwa la imbongi ayikhulumi ngegoli. Ikhuluma ngesikhungo semfundo ephakeme. Right, ake sizwe ukuthi kungani isibiza ngoNdongaziyaduma. Lapha emgqeni wokuqala mayithi zijiyile ezixoxa namuhla zinohlonje lezi engizizwayo zizwakala samthombo ugobhoza. Uyabona ukuthi zisuka nje amadala imbongi isisebenzise izinto ezimbili ezawamasobuciko. Isebenzise imvumelwano yokuqala yaphinde futhi yazosebenzisa inzwa ezwakalayo. Imbongi ikhuluma ngalabo zi. Okay, labo zi imvumelwano siqalo leyo. Yini umsebenzi wemvumelwano? Kufanele uwazi ukuthi uyini umsebenzi wemvumelwano. Angithi okokuqala umsebenzi wemvumelwano ukuletha umculo lo omnando owumgqumo omtoti osamculo. Imvumelwano iletha lo mculo lo mgqumo omnandi lowo. Okwesibili, imvumelwano isuke igcizelela noma iqhamisa into ethize esuke ishiwo yimbongi enkondlweni. Okay, labo zi basho ini? Basho izindaba. Kusho ukuthi lezi zindaba akuyona indaba eyodwa. Ziningi lezi zindaba lezi ezenzeka la kwaNgqondonkulu noma ezenzeka la kwaNdongaziyaduma. Ziningi zizwakala samculo samthombo ogobhozayo. Uyawazi umthombo ukuthi amanzi akha umsindo omnandi omtoti ezindlebeni zomuntu. Yingakho ngithi imbongi futhi iphinde yasebenzisa inzwa yokuzwa ngoba uma umthombo ugobhozo uyawuzwa ngezindebe zakho. Right, kungani imbongi isebenzise lemvumelano siqalo kanye nalenzwa le yokuzwakalayo? Iqhamisa ubumnandi, ukujiya, ukunotha kwezindaba ezixoxa noma ezifundwa esikhungweni semfundo ephakeme. Zijiyile lezo zindaba, zimnandi, zimtoti ngoba izinto ezintsha osuke ungazazi uma ungakaze ufike kwaNgqondonkulu. Kodwa uma usufike khona uyazizwa zibe mnandi, zikhanyisele, zikwenza ukuthi wazi izinto kade ungazazi ungakafiki kuleso sikhungo. Okay. Zizwakala samthombo ugobhoza. Okay, sesikuchazile lokho. Yimuphi lo mthombo engiwuzwayo othombulula izingqotho ezingingqangile, othombulula amaketanga angiqalangile? Mthombo wakwaNdongaziyaduma gobhoza. Right. Into ethombululekayo into esuke efaswe njengamaketanga kanje. Okay, mayisithombulula iyaqaqeka. Uma ungena esifundeni semfundo usuke unemqondo efasekile, izinto eziningi usuke ungazazi, kodwa ngolwazi oluthola khona ziyaqaqeka lezo zinto, zisombulule, uthola ulwazi olusha okade ungalazi ekuqaleni, ungakafiki kwaNgqondonkulu, ungakafiki kulesi sikhungo semfundo imbongi esibiza ngoNdongaziyaduma. Okay, makuNdongaziyaduma kuchaza ukuthini? Kuchaza imisindo yenzeka kulesi sikhungo. Ukubone nawe ake ngithathe mhlawumbe uma ungahamba uvakashele eVets. Kunento ngeyidumayo ngoba kukhona abalapha kwi-Faculty of Education abenza ubuthisha. Bayakhuluma, bayaxoxa, bayafunda khona. Kukhona onjiniyela ngapha, bayakhuluma, baxoxa zobunjiniyela. Kukhona abameli, kukhona, uyabona ukuthi lezo zinto ziyaduma ngani ngoba zinezindaba ezixoxwayo, ezijiyile, ezinohlonze. Into ejiyile, into enohlonzo, into rich, into futhi engelula ongeke iyaxoxa nanoma ubani. Ingakho kwaNgqondonkulu vele angeni noma ubani. Right, lapha ke ebinzeni lesibili sewazisula izinyembezi ebezikhunge ethala lesizwe. Okay, sewazisula izinyembezi ubuhlungu.
owawusikhunge ethala lesizwe siyazi ukuthi ithala into efana nenqolobane la siphosa khona izinto zethu ezamagugu ezibalekile. Okay, yile kwakwenze njani kube khona inyembezi eziphoswa ethala. Okay, yeka lezo zinsizwa zamaqhawe ezasala emaqeleni kwaNgcode Mhlaba zingabonaza zaphonyozwa nalezo zicoce zomela phansi. Okay, la imbongi uyashintsha manje umoya, ibalisa ngamaqhawe alwa elela isithunzi sikaZulu. Okay, elela imfundo yona le esesiyitholayo eKwandongaziyaduma ayizange itholakale kalula, khona bafa bayilwela, khona okunamanje basale emaqeleni. Imbongi yabalisa la, ibalisa ngalabo bantu ukuthi ababange besabona ubuhle obubonwa yithina namhlanje. Zolo lokho bekuJune 16 besibungaza intsha eyalwela ukuthi kungafundwa izifundo ngolimo oluthize eyayingavumelani nalo. Okay, leyo ntsha yafa enye ayisakuthokozeli osakuthokozela inina intsha yamanje esenikezwe konke ukuthi kusezandleni zenu, uma ufuna ukuphumelela uyaphumelela. So imbongi la iyabalisa ukuthi kukhona icoce ezasala zinegazi eseloma, labo bantu abalitholanga ithuba lokuthi bekwazi ukufinyelela bona kwaNgqondenkulu, babelwa belela isithunzi sikaZulu. Kodwa-ke ikulungile ngoba imfundo isifikile yazisula zonke lezo zinyembezi ukuthi konke lokhu sekudlulile manje, sesibheka okwenzeka manje ukuthi wonke umuntu unethuba lokuthi angafunda. Right, so lapha yasithe ebizweni lokuqala sithe imbongi isebenzise ozi abayimvumelwano siqala, sathi isebenzise isebenzise futhi inzwa yokuzwa, iphinde futhi imbongi yasebenzisa iphinde yasebenzisa ukuxhumana okuphakathi, umthombo. Okay, lokhu yakuxhumana kuqhakambisana kuqamisa ukuzwa okumtoti okuzwayo okugobhoza samthombo. Lezi zindaba zimnandi ezindabeni zomuntu osuke eqala ukuzizwa zize zigobhozise okwani okomthombo. And futhi sazi ukuthi igama lomthombo ngeke lisho nje umsindo kuphela. Umthombo isiphethu la kuqhuma khona amanzi aklini owaphuzayo uphile. Kushuthi lezi zindaba ziyakuphilisa, mawuke wazizwa uyaphila, uba nolwazi olusha okade ungenalo. Lapha esigabeni sesibili siyabona futhi ukuthi iphindile imbongi yasebenzisa imvumelwano esiqala ethi labo manje abasasho izindaba leya imbongi ebizisho lapha ebinzeni lokuqala, kodwa labo sebegqamisa baqamisa izintombi nezinsizwa ezalwa zafa zalala emaqeleni zafa, kodwa imfundo zingayibonanga. Labo batshengisa ukuthi babefa ngobuningi, laba babefa bamaqhawe balala kodwa bangabange besayibona imfundo. Okay, ubuthele yoMkhonto sisebenzeni lesithathu manje. Ubuthele yoMkhonto wayiphosa ethala yaqwala. Siyazi ukuthi ithala elinye igama elishithala indawo la kucitshelwa khona imkhonto ndawonye. So imbongi ithi imkhonto manje ithathiwe yabuthela ndawonye yaqwala, leli gama yaqwala. Why imbongi ikhethe leli gama ukuthi imkhonto iqwalile ngoba manje ayisasebenzi imikhonto, asisalwi manje sisebenzisa imkhonto, kodwa nanku umkhonto wethu manje sekuyini ipeni, sekuyini yimfundo. Ngakho le mkhonto le eyizikhali zokulwa ayisasebenzi, ingakho iqwalile ngoba asisayisebenzisi, kodwa sekuyizikhali zemfundo esilwa ngazo KwaNdongaziyaduma noma kwaNgqondenkulu. Right, izintombi nezinsizwa zosapho
wazibuthela kwesakhe isigodlo. Kusho ukuthi lesi sigodlo sakaNgqondonkulu asikhethe, asicwasi ngabulili. Sithatha wena muntu wesifazane, sithatha wena muntu wesilisa. Inqobo nje uma uzimisele ngokuyofunda siyakuthatha. Imbongi izisebenzise igama elithi isigodlo. Isigodlo siyazi ukuthi indawo engcwele, indawo ehloniphekile. Abanye isigodlo ungasebenzisa kanjani? Ethongeni. Uma uzoya ethongeni usuke uye esigodlweni. Indawo engcwele lapho, indawo eclean, indawo engangeni nanoma ubani. Noma futhi ebukhosini sesigodlweni. Indawo lapho eclean ongangeni noma ubani, ongenziwa noma yini. So isigodlo lesitshengisa ukuthi isikhungo lesi sezemfundo sifana nesigodlo, singcwele, siclean. Akekho umuntu ongena lapha eyohlambalaza noma ongene eyogcwaneka, kodwa umuntu ongena lapho umuntu osuke evuthiwe ngokomqondo eyofunda ukuze abe ithala lesizwe, abe inqolobane yesizwe ngesikhathi esizayo. Right. Yonke imiqondo wayihlohla ikhwezi. Okay, yonke imiqondo wayihlohla ikhwezi. Yini ikhwezi? Ikhwezi siyazi ukuthi inkanyezi yokusa. Kusho ukuthi bonke abangene kulesi sikhungo sakwaNgqondonkulu noma Kwandongaziyaduma bayakhanya kuhle. Wena wabona ini? Ikhwezi lokusa, okuyinkanyezi yani ekhanya ekuseni etshengisa ukuthi sekusile. Okay. Waba inkundla egiyela amaqhawe ezidla ubhedi lwakaNgqondonkulu. Kusho ukuthi manje wangaba inkundla la kuliwa khona ngemkhonto, kodwa waba inkundla la kugiyela khona amaqhawe. Bonke abanqobayo ngemfundo bayagiya kuwe Ndongaziyaduma noma kuwe Ngqondonkulu. Bayagiya kodwa beqholoshe isiqholosha kade. Uqholosha uyakwazi uma usesigcawini uqholosha usuke utelebhela, ufuna ukubonisa isitha sakho ukuthi uyasihlula. Akusekona ukuqholosha lokho kokulwa, kodwa sekuqholosha kwemfundo ukuthi mase bekuthosa iziqu ubabona beqholosha, kodwa beqholosha ngani? Ngolwazi abaluzuze kwaNgqondonkulu. Okay, kunamuhla ziqholosha isiqholosha kade, zikhuluma ulimi oludephe ulwandle. Ngisho ulimi abalukhulumayo manje alisafani nolimi akade belikhuluma bengakayi kaNdongaziyaduma noma bengakayi kaNgqondonkulu. Sebekhuluma ulimi olutshengisa ukuthi sebefundile, bayazi. Right. Namuhla sipheze kwamabhilidi, izinqanawe zikhotha amayezi phezulu, sinanela ilanga. Konke sikubusa ngeso lokukhanya. Sibonga ukuchathazela kwelakho, usicabulela usikisiko olufakwa ugqozi. Libinza lelo libonga ini? Ukuthi sekulethe ukukhanya ezimpelweni zabo.